Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. By the way, why do you guys always study overseas? Like we hear so many politicians' kids like study abroad. No. Because it makes it seem like the education here is terrible. Not, like we studying nonsense. No. Not One really. could No, think that, yeah? No, not really. And can I be honest? Like we're clowns. Yes. No, look. You know, it's like the McDonald's logo. There. And Greg is smiling. Like, yeah, Come on, what do you mean? Come on. Ronald McDonald. He's the chairperson of Ronald McDonald Foundation. Come on, don't say that. Come on, don't say that. Come on, he's gonna watch this. No, I'm saying Greg. No, you watch it. I'm not saying Greg is a clown. I'm saying we like the Ronald McDonald, you know, and Greg is like, yeah. Well, the inferior education in South Africa. You know what I mean? Oh man. You know, it's no. I disagree. Lona okade umbona indodana kaPresident Cyril Ramaphosa. Bambuza umbuzo obaluleke kakhulu ukuthi why abantwana bama-politicians bekhetha ukuyofunda phesheya. Ngabe lokho kuchaza ukuthi imfundo esinayo la eSouth Africa iyize na? Kuhlulekile ukuphendula ngempendulo nje eqondile. Wabamba wayeka, kodwa lokuthi abantwana babo njengama-politicians bofunda phesheya kukubeka ngokusobala ukuthi imfundo efundwa yithi la eSouth Africa iyize. Okwesibili, kusuka kwimeya ukuya phezulu, kusuka kwimeya kuma-politicians, kusuka kwimeya ukuya phezulu. Akekho noyedwa umntwana ozalwe labo bantu labo ofunda elokishini nofunda emakhaya. Isizathu salokho ukuthi imfundo yasemakhaya nemfundo yasemalokishini iyize. Ngeke ibasendaba abantwana, ngeke izibalekelele. Nansi inkinga ekhona. Prince Mashele kule veke ledlule uke wavakashela uRobhesof. Baxoxa ngeinto eziningi, kodwa kunephuzu alishile elithinta udaba lwesikole. Ngicela uzwe la. Black people. If black people want to turn themselves around, firstly, and I say this boldly, they must acknowledge that they are backward. Secondly, they must wake up and adopt maths and science as their national priority. Black kids must study maths and science. 3, they must deal with SATU. The South African Democratic Teachers Union is a counter-revolutionary force destroying the education of the black child. You must do a Margaret Thatcher on SATU. We must clear them out of the way so that you don't gamble with the future of black children. Let me tell you, if you do what I'm telling you, over time, a period of 20 to 30 years, black people will be ahead of many other groups in the world. That's how others have done so. Go and study East Asia, you will see. Maths ne-science ey'koleni zabantu abamnyama yehlile kakhulu. Ayiyona i-priority. Kanti ngelinye ilanga siyayisiwa kwakhuluma kanje. So we want to achieve sustainable development. We have to give children free education. And in South Africa, we must give them mathematics, not maths literacy, that mathematics that is going to be compulsory. So every time I speak about giving people mathematics, they say, I didn't pass mathematics. Why does he want to give it to other people? If I get HIV because I didn't use protection and I say to you, use protection, well, you say, no, you've got HIV. You can't tell me about using protection. Only fools will argue like that. So the fact that I didn't pass mathematics doesn't mean mathematics is not a very important subject. It makes you to have the ability to think. A principal of mine said to me when I was demanding that history must be compulsory, because I thought I was being revolutionary, and then we need to remove mathematics because it was compulsory in my school. He said to me, you don't have to pass it. You just have to do it, because everything else you do in your life is calculations. Now, Verwoerd says, don't give black people mathematics. What are they going to do? What are they going to use it for?
He was right because the top jobs were reserved for white people. And mathematics means top jobs. And we were not going to get top jobs even if we have mathematics because we are black. So you are wasting their time. Don't give them mathematics. Freedom and democracy should mean giving your people that which the Boers denied them. If the Boers said don't give them mathematics, 1994 should have meant we're now giving them mathematics. Everything that the Boers said black people don't deserve, that's what freedom meant. We should have given them that. Last point is crime. We have a serious problem. Ngicabanga ukuthi emveni kokuba ama-politicians ehluleke ukunikeza abantwana babantu abamnyama equality education, le uFervoet ayithe banganikwa yona, babona ukuthi ngcono bathatha abantwana babo bawubafaka kulezi izikole abanye babasephesheya ukuze bezothola le quality education. And iphuzu elishiwo CIC mathematics uthi ikupha an ability to think. I-maths, ukufunda nje maths, kukupha an ability to think. Kunomunye ubhuti labathu Sexolo ufundisa lapha ku TikTok. Ufundisa abantwana baka grade 2. Abantwana baka grade 2 they are solving for X. And mangathiwa kunabantu abapassionate njengaye abamkhathalela umntwana umuntu omnyama abafuna ukubona abantwana benemfundo esezingeni eliphezulu, abangangenanga ngoba kunamathuba emisebenzi kodwa abangene ngoba kuyi-calling lento yokufundisa. Mhlaba umxhwele ivideo yakhe, ngicela ubone la. Ngibuya nje sekona abantu abanje kule account. Bhuti Ayandi, ngicela ukuhlaza inkulumo yakho. Ubone izingane zami la zisolve for X. So uthi wena se step by step ubalekile. Yabo? I think uthisha uphuthuma kakhulu. Ungakhohlwa thisha ukuthi solve for X ngakusiza ngalutho empilweni. All right. Bhuti omdala asingabojwayela ukcriticize izinto esingazazi ne. Kodwa ngiyacela ukuphendula siqale phansi inkulumo yakho. Ukhulume ngokuthi step by step ubalekile, right? When ufike sesikule step wangabuka ukuthi sisuka kuphi nalezi ngane. Lezi ngane ziqala ezibala ngamatshe sisebenzisa i-concrete evidence ukusebenzisa as ama resources yabo. Wena bawungekho kuzokubona konke lokho uzoqhamuka manje so wenza statement esinjalo u-imply ukuthi wena vese aqhamuka sesithi solve for X, angithi yabo. So uzothi wena usolve for X for grade 2 unjani njani. Okukhohlwayo ukuthi ka grade 2 na grade 1 uyasolve u-X ukuthi wena suke sekuthiwe fill in the missing number because into eyodwa kuzothiwa la fill in, angithi yabo, the missing number. Bese sithi isibalo sakho 4 plus kwenza 8, angithi yabo. La grade 1 azikho lezibalo lezi zikhona. Into sokuyifuna la yini suke sifuna le space ukuthi siwubani, angithi yabo. Ingane izobala ke manje ngani ngekhanda mentally ibe siyazi ukuthi okay i-answer yana u4 ngoba u4 plus 4 wenza bani u8. So lento iyafana ukuthi nje lokho esikwenza ku-X le space ebesila sesisibiza ngo-X, wena usulahlwa yini lapho. Ispace kuphela sisibize ngegama njengoba wena manje sophakuzela nje. Sesizothi ke manje u-X siyawehlisa sibafundisa ukutranspose ukuze yonke lento bayibone ngoba khona abafundi abafunda kangcono into mabeyibona ukuthi okay siyahlisa lokho izinombolo ziyangale zodwa. U4 ngoba uyawena uyangale so uzoba manje unegative, angithi yabo, so ulambile, angithi yabo. Sesithi ke manje u-X u8 susa 4 kusala bani u4, angithi yabo. Le answer iyafana saw grade 2 lo, angithi yabo. So lento iyafana ke ngokuthi nibuke kanjani akufunakala lezi izinto sithathe ujahile, angithi yabo. Sayinto eyodwa fill in the missing number yafana no solve for X, so asingatatazeli ngaleyo. Number 3 uthi wena usolve for X akusiza ngalutho empilweni. Into omdala hayi masifundisa solve for X asisho ukuthi empilweni uzothi uyahamba mhlawumbe uyesitolo ubhekane nenkinga uzoqhamuka usolve for X ubhekane nawe wena bese uyanqoba, cha akubi njalo. Angeke kwenze ukuthi uyahamba uhlangane nesibani bese kumele usiqumbe phansi, cha. Usolve for X ukufundisani? Ukufundisa ukuthola okushodayo, ukucabanga, critical thinking, logic, yeah. It's all about ukuthola okushodayo, you understand? So ngizokwenzela nje isibonelo. Uyabona mhlawumbe ukuthi wagxila la bongazibuza wena uzibuke ngaphakathi ukuthi empilweni yakho lo iphilayo yini eshodayo, angithi yabo. It's all about ukuthola okushodayo wena empilweni yakho yini eshodayo. Once wathola ukuthi yini eshodayo empilweni yakho so uzobona ukuthi ilungisa kanjani, angithi yabo. So sizele lapha sisakha ama-critical thinkers, hayi ukuthi lento leyo uzohlangana nayo endleleni yesitolo, cha asibi khona isibalo. Sikufundisa ukucabanga ujule, ya understand. So wena usolve for X noma ungangawuthandi noma ungangawuboni ubalulekile kodwa engathi ungazithatha ezinye zezimfundiso zala uzibuze ukuthi wena yini eshoda empilweni yakho.
mhlawumbe ungathola ukushoda empilweni yakho, impilo yakho ibe ngcono ukuze ungahambi ubhala ama-comments akanje, yabo, because manje uthi bothatha imfundiso zala uzibuze ukuthi kushoda empilweni yakho, bawuzoyithola impendulo, ungasabana isikhathi sokubhala izinto ezikanje, ungasacriticize izinto eziyaphambili. Laso sizingane lento ayikho ngawe. Uma ungabalulekanga usolve for X kuwe kulungile, but izingane kumele zathole lama skills, problem solving skills, iwona esiwenzayo la, hayi ukuthi uhlangana nesibalo endleleni soyilwa naso, cha, akubi njalo. Ngiyathemba ukuthi usuyabona kungani uFervoet ayithe asikho isidingo sokuthi iy'ngane zabantu abamnyama zifundiswe i-maths noma isayensi, ngoba wayengafuni abantu abamnyama babe nama-skills okusolva ama-issues cause i-maths ekufundisa problem solving skills. Ngiyathemba usuyabona. Engihlaba umxhwele kakhulu le video nokubona abantwana baka grade 2 benza i-maths ngale ndlela abayenza ngayo. I think ngikukhombisa umzekelo bese siyayivala le video. Namhlanje ingane zami izongisolvela-ke lo X lo. Khona ngizobona ukuthi no grade paper usaka zamabhola. Awoza. Siphethe uEnzo noMbili. Ubuso obusha-ke lobu ne. Ngoba asifundisi ingane eyodwa, sifundisa iclass lonke. So kumele bavele bonke, kumele befunda bonke. Ngeke nje sixaxe into ba grade 12. Hayi. Lo grade 2 lo unasikhathi lo grade 2 lo awunavalo. Hayi, solve for X. Hayibo. Kuba bona. Hayibo. Asidala. Hey! Ba right. Masayile izandla. Othisha abashodayo kakhulu la eSouth Africa, othisha be-maths nesayensi. Uma ungaya kuma-university amaningi, uye kuma-college amaningi, ama-lecture, especially we-maths nesayensi, aphuma kumazwe njengo-Malawi, Zimbabwe. La eSouth Africa bayashoda, yingoba ey'koleni lezi ey'semakhaya nezisemalokishini, isikhathi sokuthi uthisha akwazi ukunaka kahle iy'ngane ifakwe lento ye-maths nesayensi kuzo asikho. Ngoba uma uthisha ufundisa iy'ngane eziwu-52, 54, 49, angeke ukwazi ukuzinaka kahle zonke, uziphe i-attention elinganayo zonke. Angeke uzukwazi. Yingakho-ke sithi othisha bayashoda. Uyabona lezi ngane mayisuka ka grade 2, suka nalento solve for X kwa grade 2. Uyacabanga ukuthi zothi ifika ka grade 4 zobe sezifactorize. Mazithi grade 5 to grade 7 zobe sezikude kakhulu ne-maths. Labantwana uma befika e-secondary baya excel. So lento eshuwo u-CIC ukuthi abantwana bafundiswe i-maths ibalulekile. Lento eshuwo uPrince Mashel ukuthi abantwana bafundiswe i-maths ibalulekile. Nesizathu esenza ukuthi uFervoet ethi abantu abamnyama bangafundiswa i-maths yingoba wayefuna ukuthi sibe nemfundo kodwa eyize. Singakwazi ukucabanga thina. Singabi nawo ama-skills, problem solving skills. Singabi nawo. Ngoba inhloso ye-maths yileyo. Cela ukuze ukuphawula kwakho la comment section.